Sisam, Yebo sisi. awukaze umbone lo bhoti lo? Hayi. Angikaze ngibone sisi. Awukaze umbone nje lutho kulo mgwaqo? Lutho lo. Hayi angimazi Nkosi yami angimazi. Hey, ngisacela ubambe-ke leli phepha leli ngiyifakile inamba yami la. Oh. Ungifonele, kazi ukephi ubaba kaBoy. Yo, Hayi bo sisi amanzi ami. awu nqese sengikhohliwe. Hey, Nkosi yami, bhuti wami. Awukaze umbone lo muntu lo? Cha. Awukaze umbone? Cha. Yo, Umbona lo? ubaba kaBoy phela. Cabanga wahambe uyothenga wona amantanda lawo. Wasengani ngapela uthi ngiyawathanda. Oh, hayi phela wa. Hayi. Yebo, abona gogo. Abantu besilisa bafethu. Ave ngiwathandiswa. Uhambe ethi uyofuna wona. Oh. Akasabe. Wena into engiyithanda uNkulunkulu sengihlelele ngoba nakho sengibona wena. Ngiyawuphotha abatani. Uhleli ukuthi sizohlangana. Bamba yosiko sithombe. Uma kukhona okutholayo. Ungitshela. Hayibo. Baba Boy. Kwenzenjani manje ufunani la? Lokhu wahamba 3 months ago mfethu. Ngikuthembile wathi wena uyofuna ukudla. Sengithola lana. Kwenzenjani kodwa? Hey sibekade ngithi ngiyothenga ukudla. Yabona mangabe kuthiwa wothemba itshe. Mfethu sinomndeni. Sinengane ubaba manje ngeke ukwazi ukuhamba uhlala kanjena. Ngabe ngakuthenga manje labathi fly through so ngiyibuza ukuthi ngizoflya kanjani. Kwaze kwaphela ke 3 months. Unokuhleli lana? Hayi angisakuthembi ke manje. Asambe mfethu sengize ngahamba ngedwa manje udokotela uyangibuza ukuthi uphi ubaba wengane. Ngihamba ngedwa manje ngenza ama-scans. Sakhulelwa. Ngizoyeka kanjani ukukhulelwa ngithi siyikhulumile lento. Uyibona le ngane siyafana nami. Yabona ukuthi ufana kanjani? Buka ikhala. Wayipho le ngane le ifaka isigqokile. Hayi angithi usho ufuze mina ngithi nami ngazalwa ngibethe. So naye-ke njengoba uzala umbethe. Uma umbethe phela usuke umbethe ngempela. Ngizoyibona kanjani? Awunayo mhlambe la beyivese ingaqokile ongcono ingakambathi. Okay. Ukuba ubukhona usubuza zonke nezinto. Ngiyafana namancane. Uyabona? Nekhala. Uyabona ikhala lakho? Naye mfishane. Into engikhathazayo. What if mina ngilo ngiworried ukuthi sokwenza i-DNA ukuthi eyami ingane? What if nawe akuyona yakho? Eyakho mina engikucabangayo ngoba uyazi ukuthi mangabe ukhethiwe ngoba ngibabona what are the odds ukuthi bebaningi kanje abantu ngakhetha wena kusho ukuthi wena ngempela ama-miracles nina nilindele ukuthi koze kusuke ingelosi isuke ezulwini nansi ingelosi ingane ayinacala umphefumulo lo ongenacala and uyamdinga ubaba wakhe uyamdinga uyise Sokwenze njani-ke manje? Nanka amatando owacelile. asambe baba wakhe asambe ilokhu njani inyama uzokwenza njani ngoba phela iy'ngane ey'lambile Okay. Hayi hamba. hayi ngihamba nawe aninginike ama-wings ngithandiswa nje ama-wings ubaba kaBoy
uhambe wahamba sengize ngamthola. Manje nje khona nje into nje olimini efuna ama-wings. Uzokhokha, khipha ikhadi. Khipha ikhadi. Khokha ngefoni. Past 16. Past 16 nginekenye past 16. Hamba khona. Ngasho ngami. Baba wami. Yabona? Uboy. Sayisengithathela umshwalense. Ukuthi athi uma ekhula aphunyelwe zimali. Ngifuna ahambe ayokwenza ngamanye izikole efaka kuzona iy'gqoko uma kushisa. Abafana bakhona bafaka amasokisi afika la. Uboy ngifuna afunde lapho. Umkhokhele. Yeah. Kuthiwa ngoseni bani. Umfake education plan. Okay. Ngiyambuza ukuthi uzohlanganisa. Afuze uma wami. Kudla wena noma kudla uboy? Ingane. Afuna ithambo. Bambe ithambo. Ungazi ukuthi ngiyancisha.